Kuyomele sibheke njalo nale. Hey uyazi kunomuntu okayiqale kahle into yakhe ibe nesiqi ithandeke inconywe ithi mayise seyifike kwi-climax lapha yaphezulu ingoniwa abanye abantu kodwa yoniwe uyena siqu sakhe ngenxa ukuthi usuke esemkhulu kunayo. Hey yabona into eyaqalwa ophakela umthakathe noNgezwa noJesinta iyokoniwa ibona kuqala ngaphambi kokuthi yoniwe abantu. Ake ngivele ngicace pha okwekade ehlungweni la ngiqondene ngqo nophakela umthakathe. Bafo akulalele la kancane. Ngiyakuhlonipha kakhulu futhi amagalelo akho obunsizwa ngiyawazi ngiyawabona futhi umuntu ono-forward oyilwelayo nosaziyo isitori sakhe. Mfowethu usudlule kokuningi ebekungakuqumba phansi kumkhankaso noma kwikhampeni yakho kodwa igade lonto ingoniwa uwe ingapheleli ezandleni zakho ngani na ngokuthi mhlambe ungaboniseki. Ake sikubonise singobani nje sikubonise nali iqinise lemsulwa sekufike kaningi endlebeni zethethwa lokhu kwakho kokukhangeza kwenkongozelo kokucela. Qale ngakuzwa lokucela ngesikhathi ufuna u5 million uthi u5 million uma ungathola wona ungakwazi ukuyolawula indaba yasebhoda. Sathi sababaze lokho hayi wadlula lapho usothi manje akudonethwe u500,000 ukuze wakhele ungizwe umuzi njengoba eshelwe umuzi. Waphinda lapho uyabona nje sekaningi nje la khona unokuyicelela khona. Cha bomfowethu kuyaphambana lokho nalokho othi uyikhona. Insizwa ayiceli bayeka abalomkhakha mabesibona isidingo sokuthi bakucelele inkongozelo kuyoba yokwenza lokho ungangeni kulo department ngoba ubona izwe lonakele kangaka nje abantu izwe lonakele kubantu ngenxa yemali yokuthanda imali ithi masifikile ibadide umqondo waphinde futhi wacela imali kuma foreigners ukuthi uzowavikela uzohamba uyowafakela izicelo ePitoli wena salofu. Konke lokho mfethu kuyahlaza ke igama lakho ukucela akusona isintu sethu thina bakwantu. Khona ubona mfethu eseceleni ayilwe leyo yokuthi uyadinga ukuthi udonethele noma kodwa wena ungazikhulumeli kulokho. Wena yenza uqondane ngqo nalokhu okwenzayo kuyokusiza lokho kuyokukhipha kwenkulu inxasho ngoba nje ubuzoyiqoqa lo mali mathiwa iyaqoqeka lo mali yazi ukuthi abantu abazobe bekunikile bazofuna uaccount ekubo for each and every cent that you spend. Lokho kuzokudeviate from ipurpose yensebenzo yakho. Ngiyaxwayisa nje mahala free. Ngoba masikhuluma ngegaba zomnsizwa sikhuluma la khona uphathe induku kuphela. Kodwa khona nje abayilwa izimpi zakho mfowethu.